for so many years elokhane ngibona engidlalisa angaze ngicabanga ukuthi lo myeni wami wakusasa ngangizibonela ubhuti wasendaweni othi mengabe eqhamukele inganeni akhulumi noma yena wena ozoba umakoti wami. So I was used to amazwa njalo ukuthi kuhleza abantu bebeqhamuka hayi makoti sawubona makoti into yokudlala ngomntwana ayikho into eyayihlangene nokuthi ngicabanga ukuthi lo muntu ngempela uzoba umyeni wami kusasa. Kodwa ke yonke into iqale lapho ayikho enye into ayenzile ukudlulela wangibona lapho emva kwalapho kwaphela eminye iminyaka futhi eminingi ehleze ekhuluma nami phinde wangibona futhi wathi le yanto engangishilo ngisayisho kwawukuthi uyisho sengimdala ingqondo seyithanda ukuhluzeka kancane sengingasayizwa njengokuthi uzidlalela nje nezingane ayibonayo. Ukansunga kanani uqala nini ke manje ukukhithazeka phela uzwe nawe azikhuluma ukuthi uthi hayibo kwangathi lento ayikhulumayo lo muntu iyangena kumina. No, ngangineminyaka 18 Mamsanel. I was 18 years. I don't think ngangikhulile enough, but I think isineka wayenaso wayekwazi ukuthi understand ukuthi ngumntwana kodwa ngaphezulu kokuba umntwana khona into ayibonayo kumina engingayiboni mina ngoba mina ngangingaboni lutho. Ngangiziphilela yes ngishade ngemncane. Yeah. Abazali bathi babengajabulile babengamsani nami esinqumeni